wakhe uNkulunkulu asithande ngawo ukuze kube kalokho akabonga uNkulunkulu. Praise be to God. Hallelujah. Namhlanje ke bantwana benkosi ngifisa ke sikhulume ngalokho esithi izifundiso. Phecelezi ama-doctrines. Izifundiso zibalulekile ngoba yizona ezikhomba isekelo. Izifundiso. Bazalwane, izifundiso. Uma into yebandla iqala ilahleka, imvamisa ilahleka ezifundisweni kuma-doctrines. uPaul ngelinye ilanga uyabuza ukuthi ubani oze nalesi sifundiso engisibona phakathi kwenu. Ngazi noma wayebuza amaGalatia noma abaseFesu noma abaFilipi, kodwa ukhona abazalwane amaGalatia. Ubabuza ngoba ngesikhathi bashiya noma ngesikhathi edlalela isisekelo, when he was laying the foundation, wayebanikeza isifundiso kuyisona sona. Izifundiso esinazo ziningana, esinye sazo isifundiso ngoNkulunkulu, the doctrine about God. Esinye isifundiso esikhona isifundiso ngomoya ongcwele, the doctrine about the Holy Spirit. Isifundiso sebandla. Generations may come and go, neindlela zokudumisa mhlawumbe zishintshe ukuhambisana nezulwane esithile. Kodwa isifundiso sifana nesikhonkwane esisho ukuthi le site igcina la, awuphumi ngaphandle kwalesi sikhonkwane. Izifundiso zifana nensika emisebindlu. Bazalwane, izifundiso. Kube khona isifundiso ngoKristu Jesu oyimvana kaNkulunkulu esusa izono noweze emhlabeni ukuzofela abantu. That is a doctrine. Kube khona isifundiso ngezwi likaNkulunkulu. Namhlanje ngifisa bazalwane siqale ngalesi sifundiso sezwi likaNkulunkulu ngoba uma ngabe ibandla lingalahlekelwa umongo nokubaluleka kwezwi likaNkulunkulu siyobe silahlekelwe likhulu. Praise be to God. Ngifisa ukuhlola ukuthi yini izwi likaNkulunkulu silithemba kangaka. The doctrine about the word of God. Ngoba siyathemba bazalwane. Size sifike lapho nasithi khona izwi likaNkulunkulu linegunya. The word of God is the final authority. The word of God is authoritative. Konke sikwenzayo sizisunduzela njengabantwana bakaNkulunkulu ukuthi ufithe ezwini likaNkulunkulu. Sihlole ukuthi litheni izwi ngakho. Asizikhulumeli thina. Kepha uma ngabe kwalona izwi singaliqondi ukuthi lize lifike kube yizwi nje, lifike kanjani, the word of God. Ziningi izindlela uNkulunkulu aziveza ngazo kubantu, uzosithinta nje ngazo ukuthi uNkulunkulu uziveza ngezindlela eziningi kubantu. Alibonge igama leNkosi. Mhlawumbe asiqale lapho. Ekutheni izwi likaNkulunkulu lizinhlobo ezahlukahlukene. Number one, izwi likaNkulunkulu silibuka umuntu uKristu Jesu. Liyizwi likaNkulunkulu. The word of God is the person of Jesus. Uma ufunda uJohn chapter 1, ufunda kusukela verse 1, lithi eqaleni wayekhona ulizwi, the word of God. Wayenkulunkulu, wayenguNkulunkulu, konke kwavela ngaye, ngaphandle kwakhe azange bekhona lutho oludaliweyo. So Jesus Christ is the word of God. uNkulunkulu alisebenzisa ekudalweni komhlaba oyi-3. uNkulunkulu umoya ogcwele, uNkulunkulu indodana, uNkulunkulu Baba, bese emsebenzini wokudala. Kusho ukuthi uNkulunkulu indodana, he was physically executing noma wayenza lokho uNkulunkulu uBaba ayekusho. Lithi konke kwavela ngaye. Wayekhona vele kwasekuqaleni, from the foundations of the world wayekhona. So izwi likaNkulunkulu elikumuntu uKristu Jesu. These are the different forms of the word of God. Iy'nhlobo ezahlukene zezwi likaNkulunkulu.
bese kuba ke khona izwi kaNkulunkulu eliyinkulumo evela kuNkulunkulu. The word of God is speech by God. uNkulunkulu, for example, he decrees, God decrees, not decrees lo kushona phansi, but uNkulunkulu wenze njani lo decree lo uNkulunkulu uyasho, uNkulunkulu uyasho, God decrees. So the word of God as a speech from God sithola kuGenesis chapter 1 verse 3 wakhona. Izwi laNkulunkulu njengomuntu uKristu Jesu sithola kuJohn chapter 1 bawufunda from verse 1 wehla nayo leso sahluko. Bese izwi laNkulunkulu njengenkulumo evela kuNkulunkulu, a speech by God, sithola kuGenesis chapter 1 verse 3 wakhona uthini uNkulunkulu wathi akube khona ukhaya kwase bakhona ukhaya. That was the word of God futhi uNkulunkulu ekhuluma phakathi kwabantu akube khona ukuthi kwabakhona. Kube khona uNkulunkulu la khona ayekhuluma nomuntu ngqo. uGenesis 1 alibonga balekhosi verse 24 uNkulunkulu wathi akube khona inhlobonhlobo zeyimila ezikhona zabakhona. God decrees uthi uNkulunkulu let there be, let there be, let there be. Yilapho uNkulunkulu esekhuluma khona ngespeech sakhe. Then bese bakhona uNkulunkulu la ekhuluma khona nomuntu as a personal address to umuntu. Usuke ekhuluma nomuntu ngqo. Uthi ku-Exodus chapter 12 verse 1 kuya ku verse 3 uthi nginguJehova uNkulunkulu wakho owakhipha ezweni laseGibhithe indlu yokugxila, athi ungabi nabanye onkulunkulu ngaphandle kwami. God is addressing Israel. This is still the word of God ekhuluma kodwa directly, because uNkulunkulu kunjana uMose wayethola ku-fresh vela kuNkulunkulu. Ebese edlulisela kubantwana bakaNkulunkulu sekuyimbhalo. Lama chapters oqala u5 eBhayibheli kuthiwa iPentateuch, incwadi zikaMoses zoqala ezinhlanu. So uNkulunkulu wayekhuluma directly nabantu bakhe as a personal address, uthi nguJehova uNkulunkulu wakho ungabi nabanye uNkulunkulu ngaphandle kwami. God is doing a personal address. We Old Testament. We New Testament simthola uNkulunkulu kuMateyu chapter 3 verse 17. Uthini kuMateyu chapter 3 verse 17? Ngesikhathi uJesu ephuma eJordani ephethe ukubhapathizwa alibonga balekhosi uJohane umbhapathizi, yes, ephethe kuphuma lapho kwehla umoya ongcwele unjengejuba wehlela phezu kwendodana yomuntu, wehlela phezu kwendodana kaNkulunkulu. Sekuvelizwe ezulwini lithi le indodana yami engithokozile ngayo yizweni. That is a personal address. Ikhuluma nalabo abantu ababela eduzane kwe-River Jordan. uNkulunkulu kuba addressa yena qobo lwakhe, akathumeli ukhuluma yena, bamuzwa clearly ekhuluma nabo. That is why reporter uMateyu umpostile ubhala amazwi awezwa direct. God is addressing them directly. Kube khona izwi likaNkulunkulu lapho ekhuluma ngey'ndebe zabantu. Lapho uNkulunkulu ekhuluma ngani bazalwane? Ngey'ndebe zabantu. Ngizocela oluphethe ngesizulu akwazi ukusifundela, kodwa ngifisa umuntu okwazi ukupheka asheshe. uDeuteronomy chapter 18 uthi uNkulunkulu kuDeuteronomy chapter 18 ngiyovusa umprofeti phakathi kwabesizwe sakho, umuntu ofana nani, ebese ngifaka amazwi ami emlonyeni wakhe, abese ekhuluma kubo bonke engimyala ukuba akhulume kuwo. Yiloyo ekwalalela amazwi ami ayawakhuluma egameni lami, mina engiyakufuna kuye. Alibonga igama lenkosi. Uthi-ke, but the prophet who presumes to speak, and whoever will not give heed to my words which he shall speak in my name, I myself will require it of him. Uthi kuyokhuluma okuvela kimi. Alibonga igama lenkosi. Deuteronomy chapter 18 verse 18 yaku 20 lona esifundayo. So uthi ngiyobeka amazwi emlonyeni wakhe, uyokhuluma konke imiyalo ukuba akukhulume. So in Deuteronomy chapter 18 sifunda la uNkulunkulu ekhuluma khona ngezindebe zabantu.
Alibonga igama lenkosi. UJeremiya nakhona uNkulunkulu ukhuluma into efanayo. UJeremiya 1 verse 17 uthi bheka ngibekile amazwi ami emlonyeni wakho. I think it's Jeremiah chapter 1 verse 9. Uthi bheka ngibekile ini amazwi ami emlonyeni wakho. So uNkulunkulu also speaks to us as ibandla lakhe through our prophet, through abashumayeli ngezindebe zabantu uNkulunkulu wenze njani uyakhuluma. For example, uma ngabe kufika izwi lesiprophet phakathi kwebandla ethi uNkulunkulu bhekani qaphelani noma ethi yekani ukuthi bantwana bami thandanani yekani inzondo yekani amagqubu, then it's a fresh word evela kubaba uNkulunkulu ngomlomo womprofeti. Praise be to God. God speaks even through the prophets. So we are through the lips of humans. God's words as speech through human lips. Izwi likaNkulunkulu likhulunywa izindebe zabantu. Izwi likaNkulunkulu sikhuluma ngeinhlobo zezwi likaNkulunkulu. Then enye inhlobo yezwi likaNkulunkulu izwi likaNkulunkulu elibhaliweyo. Izwi likaNkulunkulu elibhaliweyo yileli bazalwane eliyiBhayibheli. God's word in written form, which is the Bible. God's word in written form. Inhlobo uNkulunkulu akhuluma ngazo nathi lezo. uNkulunkulu uyakhuluma njenge-decree, athi abekhona ukuthi kube khona, God decrees. uNkulunkulu uyakhuluma njenge-speech, nanjenge-human address. NginguJehova uNkulunkulu wakho wakhipha ezweni laseGibhithe. uNkulunkulu uyakhuluma futhi esebenzisa abantu ney'ndebe zabantu. Jeremiya ngiyobeka amazwi ami emlonyeni wakho, uyokhuluma lokho okuvela enhlizweni yakho. Abese uNkulunkulu ekhuluma, alibonge igama lenkosi ngezwi lakhe. His word speaks to us. Akabonge uNkulunkulu. Many of us sihlangana naye uNkulunkulu kuphi ezwini lakhe. Uma sifuna umuzwa ukukhulumisana ney'mpilo zethu sihlangana naye ezwini lakhe. Yingakho-ke namhlanje sibuka i-doctrine of the word of God. God's word, the doctrine about the word of God. Ukuze siliqonde izwi likaNkulunkulu ukuthi liyini kithi. Praise be to God. Uma ufunda isivumo sokholo sithi siyakholelwa eBhayibhelini njengezwi likaNkulunkulu eliphefumulele. Something of that sort, we quote and paraphrase. But lithi siyakholelwa. And for something uzukholelwe kuyo kufanele uyazi ukuthi velaphi imvelaphi yayo futhi-ke ibaluleke ngani uzukholelwe kuyo. So that nakufika abantu phakathi kwakho bethi iBhayibheli liyayiphikisa, ukwazi ukuthi udefend cha iBhayibheli aliyiphikisi. Alibonga ngalenkosi. Because bakhona abanhloso zabo ukusiphezukwisa imiyalelo kaNkulunkulu. Bese-ke bekhuluma into ethile eBhayibhelini. So sizofunda ngalento okuthiwa i-canonicity of scripture. Ukuthi iBhayibheli ngesikhathi lihlanganiswe lakha iy'ncwadi lezi eziyingxenye yeBhayibheli. Zikhona nezinye ezingazange zingene kulezi ncwadi eziwu-66 ezakha iBhayibheli. But zonke lezi eziwu-66 ezakha iBhayibheli zibizwa nge-canon of the scriptures. Angilazi igama lezulu le-canon, kodwa-ke uqoqwa ngesikhathi ziqoqwa iy'ncwadi zikhona nezinye I think like the book of Moses, nezinye ngiyayikhohlwa amanye amagama azo. Kufanele ngibele esikolweni. No Enoch. The book of Enoch. Yes. Yini ayikuyisho? The book of Enoch. Yes. Kwafanele nazo ezasingangena, but ngesikhathi sekuqoqwa kuzokwakhiwa iBhayibheli. Because the word Bible comes from Biblia, izibhalo ezingcwele. Izibhalo zona, kodwa if it is Bible with a small letter B, lisho nje incwadi. Kodwa uma kuyiBhayibheli with capital letter B, kusho izibhalo ezingcwele. That is the difference, because the word Bible lisho nje ibhuku noma incwadi. Kodwa mase sithi Biblia or Bible no capital B sesisho ibhalo enjani ezingcwele. The Holy Scriptures ibiza ngeBhayibheli. Alibonga ngalenkosi. So bathi masebehlanganisa ezakwi-Old Testament zaba-39, ezakwi-New Testament zaba-27.
ziqoqwe zonke-ke eziningi zakwe-New Testament zivela kumpostoli uPawulos wayebhala ezama-letters amade base beyidivide-ke into ama-chapters nama-verse for referencing. Lethi kwabaseKorinte kwakuyincwadende esuka chapter 1 kuze kuyoba sekugcineni. Kodwa ukuze ufike kalula kuyo ufika ngokuthi kuthiwe chapter verse. Kwasekwenziwa abantu benze i-referencing. Right. So ke siyadlula lapho ulazi nje generally iBhayibheli lakho ukuthi linalezi ingxenye but lenziwa lahlanganiswa amadoda ephefumulelwe ngumoya kaNkulunkulu. That much we believe. Yini indaba sikhona lokho ngoba ayikho enye incwadi okukhulunywa iBhayibheli ngendlela iBhayibheli likhuluma ngayo. Akabonge Jesu. Senze ukuthi noma umntwana wala ekhaya uhamba uye university befika abantu ngobuhlakani basemhlabeni bezama ukuhlola isifundiso esihlukile kunalesi osaziyo ulazi iBhayibheli ukuthi lona kodwa lincwadi ephefumulelwe uNkulunkulu elungele ukufundisa nokuhlakaniphisa ukuze umuntu kaNkulunkulu apheleliselwe imisebenzi yonke emihle. Uthini-ke uthi uJehova uNkulunkulu waphinde wathi sifunda uJeremiya chapter 30 verse 2. Simfunda simqhathanisa noJeremiya 36 verse 2 kuya 4. Mhlawumbe singagijima-ke siye kuye lokho ngicela siqale ku-30 verse 2 wakhona uthi kusho kanje uJehova uthi 31:32 ifunda error. Kusho manje uJehova uNkulunkulu kaIsrayeli uthi loba encwadini onke amazwi engiwakhulume kuwe. Cela sibambe leyo uthi uJehova yenze njani loba amazwi engiwakhulume kuwe. So lawo mazwi uNkulunkulu wayesho kubaprofeti ngezikhathi zakudala ukuthi loba noma asho kwiscribe. For example, Ezra wayewumbhali. Ezra was a scribe. Basithi desifunda the book of Ezra kwi-Old Testament. Ingoba Ezra wayewumbhali. Wayebhala lokho uNkulunkulu ayedictator. Because uNkulunkulu wayekhuluma nabo like umuntu nje mhlawumbe noma ulele noma umile noma unjani. It will be different situations ayekuzo. But wayesekhuluma uNkulunkulu ngesikhathi ayekhuluma ngaso. Alibonge igama leNkosi. And they was into the journey ulobe, and people began to write. And then was inhlanganiso kwaba izincwadi. Uthi ke umpostoli uPaul ku 1 Corinthians 14 verse 37 ukhuluma ukuthi ke lo engitshela kona kwemaKorinte kungiyalo ovela enkosini. What I'm telling you is a command from the Lord. 1 Corinthians there is 1 Corinthians 14 verse 37. 1 Corinthians verse 37. Praise the Lord. So, ulokhu njana-ke ngicela usifundele uma isitholele 1 Corinthians 14:37. Uma umuntu ethi ungumprofeti noma ethi ungomoya makaqonde ukuthi lokhu engilobela khona kungumyalo wenkosi. Glory to Jesus. Umuntu ethi uyini umprofeti noma ethi ungomoya akaqonda ukuthi lento engibhalela yona ingumyalo wenkosi. Lento engitshela yona ingumyalo wenkosi. Ukhona-ke indawana ey'mbili ey'ntathu but zimbalwa lapho umprofeti ayekhuluma umprofeti umpostoli uPaul ayekhuluma njengoPaul. Kukhona la isho khona ukuthi yazi ukuba abantu banjengami ngabe bayahlala bangaganwa kodwa lokho akuvele enkosi kuvela kimi njengoPaul. Wakusho nalokho ukuthi yazi le opinion yami akusesinkulunkulu manga. But ey'ndaweni zonke ezinye ku-99.9% uPaul wayekhuluma kuvela kumyalo okuphi oqhamuke enkosini. That is why umuntu mayefika ephambana ney'bhali usuke ephambana noNkulunkulu qobo lwakhe. That is why uPaul ethi uma umuntu ethi umprofeti ethi ungomoya akaqonda ukuthi lokho engilobela khona kungumyalo wenkosi. Praise the Lord. So lokhu njana ukubamba imbhalo bazalwane siqonda ukuthi umyalo wenkosi kubaleke ngalokho. Alibonge igama lenkosi.
ukuthi sibambe into ewukusho kukaNkulunkulu. Every time we move nezwi likaNkulunkulu sisuke simuva nento eyibazalwane ewukusho kukaNkulunkulu. It is God who speaks through to us through izwi lakhe. Akabonga uJesu. So ilezo zinto bazalwane efisa ukuthi ke sizibambe this morning sihambe phezulu kwazo ukuthi izwi likaNkulunkulu liyizwi likaNkulunkulu elingaguquki elimiyo njalo ngesikhathi zonke. Akabonga uJesu. That is why izwi likaNkulunkulu kuTimothy lithi ngokuba yonke imibhalo iphefumulelwe ilungele futhi ukufundisa nokuhlakaniphisa ukuze umuntu kaNkulunkulu apheleliselwe imisebenzi yonke emihle, apheleliselwe imisebenzi yonke emihle. Alibonga igama lenkosi. We have to understand the Bible as the word of God. We have to understand the Bible as ukuhlanganiswa kwezincwadi zonke uNkulunkulu ayekhuluma ngazo. Sometimes wayekhuluma kubaprofeti, sometimes ekhuluma ngabapostoli in the New Testament. Sometimes ekhuluma ngabanye like uRuth noEsther. uRuth noEsther izona incwadi kuphela ezikuOld Testament ezikhuluma ngomama ngenxa yeqhaza labo ababanalo ukusiza isizwe sikaNkulunkulu. But it's a great book, it's a wonderful book. Because what you must have what you are into lo mama Esther. Ukusindisa isizwe sikaNkulunkulu ngesikhathi esinzima lapho isizwe sikaNkulunkulu sihlukunyezwa khona ayikwazi ukuthi besiwela phansi kufanele kube nendlela ezoqoqwa ngayo ibese iba yizwi likaNkulunkulu ibe yikho konke uNkulunkulu afuna ukuthi ibe yikho. Akabonga uJesu. So ke ilapho bazalwane indaba yethu in this series esizokhuluma kuyo ngezwi likaNkulunkulu in a written form. Ngicela ke bazalwane yesifunde uDeuteronomy 31 verse 9 to 13. Deuteronomy 31 verse 9 to 13. uMose walokwa lowo mthetho wabanika wona abapristi amadodana kaLevi ababethwala umphongolo wesivumelwano sikaJehova namalunga onke akwaIsrayeli. uMose wabayala wathi ngasekugcineni kweminyaka eyisikhombisa njalo ngesikhathi esinqunyiwe somnyaka woyekelo ngomkhosi wamadokoro lapho wonke uIsrayeli efika ukubonakala phambi kaJehova uNkulunkulu wakho endaweni uyakuyikhetha wofunda lo mthetho phambi kukaIsrayeli wonke ezindlebeni zakhe. Butha abantu amadoda nabesifazane nabantwana nomfokazi wakho ophakathi kwamasango akho ukuba bezwe bafunde bamesaba uJehova uNkulunkulu wakho baqaphele ukwenza onke amazwi alomthetho nokuba abantwana babo abangawaziyo bezwe bafunde ukumesaba uJehova uNkulunkulu wenu isikhathi sonke sokuhlala kwenu ezweni eniwela iJordani kuba ningene kulo ukulidla. Glory to Jesus. So sinikezwe instruction inikezwe uMoses. Lithi iBhayibheli ngesikhathi uNkulunkulu ekhuluma noMoses, uMoses wayibhala lezi zinto lezi. Sase siba amatshe ayehambe eduze komphongolo wesivumelwano. Uthi ke from generation to generation nibafundisa abantwana benu. Bese nabo befundisa abantwana babo. That is why namhlanje sifundisa ukuthi izwi likaNkulunkulu liyizwi elivela kuNkulunkulu. Ukhona wathi ngelinye ilanga evuweni okwamvukile because abantu bavuka izinto eziningi esifeni bathiwa la iBhayibheli lesizulu mawuhlula ikhava ngaphandle kukhona into ebhaliwe ukuthi benjani besidala. But we need to teach our children what is likaNkulunkulu liyahlonishwa. Liyizwi elivela kuNkulunkulu elalotshwa uNkulunkulu ngesandla sasezulwini. Alibonge igama lenkosi. Lilungele ukuhlakaniphisa. For the word of God gives wisdom. Abantu abadelela izwi likaNkulunkulu bayaphumputheka. Bahamba benje
But the word of God, that they may hear and learn to fear the Lord your God, and be careful to do all the words of this law. I guess it's all the words of this law. All the words of this law. That is what uNkulunkulu was saying to Moses. But wenza yonke imibhalo lena, wonke amazwi alomthetho. Bese futhi nabantwana babo who have known it may hear and learn to fear the Lord your God. So umesaba uNkulunkulu ungagcini kini. Kodwa nabantwana benu bamesaba uNkulunkulu. Nabantwana benu bamazi uJehova wadala izulu nomhlaba. Nabantwana benu balihloniphe iBhayibheli. Kungabi incwadi nje abayikhahlela noma ikanjani endleleni. It is a sacred book. That is why kufanele lawo amadala siwabambe siwalondoloze. Ngoba amanye amasha asenogcobo oluthile anamavesi anyomulwane kuwo. Ukuze umuntu kaNkulunkulu angabi nesithombe esiphelele. La kuthi nje khona lo hlobo aliphuma ngeke ngokwenzani ngokuzila ukudla nokukhuleka. Amanye awo wasenawo lo like. Ukuze abantu babone ukuthi babehlangana nebattle bangazi ukuthi fanele bathithele iphati. Kanti kuneyinhlobo zamadimoni ezifuna kuphela ngokuzila ukudla kanye nokukhuleka. Kufanele ke thina ke sifunde lelo verse bese siyazi ukuthi lolu hlobo lustabone lo. La kulekelwa abafundi la ngaphuma lithi kodwa umuntu emikahle eqondile wasekuzila ukudla wathi siyolwa siya ku battleground. Ake sibeke eceleni amaplate, ake sibeke eceleni ibiboco, ke simfuna uNkulunkulu ngoba siyolwa. Ibandla bese liyanqoba yini indaba ngoba lifunde imibhalo ethi lolu hlobo lwamadimoni aliphumi ungeke ukuzila ukudla nokukhuleka. Akabonga uJesu. Ngicela ungifundele futhi no 24 nge 26 same chapter of Deuteronomy chapter 21. Kwathi lapho uMose eseqedile ukuloba amazwi alomthetho encwadini aze aphele, uMose wawayala amaLevi ayethwala umphongolo wesivumelwano sikaJehova wathi, thathani le ncwadi yomthetho niyibeke ngaseceleni komphongolo wesivumelwano sikaJehova uNkulunkulu wenu, ibe khona, ibe ngufakazi, ibelane nani. Le ncwadi yomthetho ayibe khona eduze komphongolo kaJehova. Umphongolo orepresentani bazalwane warepresent ukukhona kaNkulunkulu. Umphongolo kaJehova, the ark of the covenant, was representing the presence of the Lord amongst Israel. So uthi ke iBhayibheli lomthetho lencwadi yomthetho yibekele eduze kokukhona kaNkulunkulu. That is why ezibandla asikwazi ukuseparate ukukhona kaNkulunkulu nezwi lakhe. Ngoba eduze la uNkulunkulu ekhona neziyalo zakhe zikhona. Asikwazi ukuthi sithi nje sifuna ukukhona kodwa iziyalo zakhe singazifuni. Uthi incwadi ebeseduze nomphongolo wesivumelwano. The ark of the covenant in the book. Kwakuyinto eyo kube lesikhuluma namhlanje sasizothi kwakufunda kwisimo WhatsApp group. Alonto malekosi. Ukuze uNkulunkulu abe khona phakathi kwethu house of prayer, kuyofanele sihloniphe incwadi yesivumelwano. Kuyofanele sihloniphe amazwi ezibhalo. Kuyofanele sikwenze futhi lokho uNkulunkulu athi sikwenze ngezwi lakhe. The Bible is the word of God. Because kufika izifundiso esithi iBhayibheli, it's just one of those books. Kufika futhi nezifundiso esithi iBhayibheli liyafana nencwadi zabanye abaprofeti. Nina nisebenzisa iBhayibheli, thina sisebenzisa into ethile bayisho ngegama labo. Alifani bazalwane. Liyibhalo kaJehova uSumakade ungikhona owadala izulu nomhlaba. Kuthe masekuphela iministry kaMoses, waseqala iministry kaJoshua okuyena owawelisa uIsrayeli elokujana wakhosisa iJordan baya ngaphesheya kulidliswe. Wasesekhuluma uNkulunkulu esekhuluma nobani? noJoshua. Esekhuluma ngoJoshua. You can read for us Joshua 24 verse 26. Joshua 24 verse 26. Next. uJoshua waloba lawo mazwi encwadini yomthetho kaNkulunkulu, wathatha itshe elikhulu walimisa lapho phansi kwe-oki
elingasendlini engcwele kaJehova. Wayesethi uJoshua kubo abantu bonke, bhekani, lelitshe liyakuba ufakazi ngathi, ngokuba lizwile onke amazwi kaJehova awakhuluma kithi. Ngalokho liyakuba ufakazi ngani, funa liphile uNkulunkulu wethu. Glory to Jesus. Uthi uJoshua mayesebhala because wayeseeda kwiMosaic law. uNkulunkulu wanikeza uMose umthetho, siubiza sithi umthetho kaMose, iMosaic law. uJoshua wafike wengeza-ke ezinye izinto uNkulunkulu ayezisho ngesikhathi se-leadership kaJoshua, nazo zaqoshwa. Kodwa uthi uJoshua angizuniyeka nje kalula, ngizobeka naye ilokhunjana itshe ngaphansi kwe-okhi elikhulu. Lelitshe-ke lizoba ufakazi. Nokuthi manibuka lelitshe likhumbule iy'miso zikaJehova, and let lelitshe lilimangalele uma selichezuke ey'misweni zikaNkulunkulu. Mhlawumbe itshe sinalo these days nakuleli bandla esikulo yini umoya ongcwele. Uma ngabe sichezuke ey'misweni zikaNkulunkulu, bantu esimangalelayo uNkulunkulu umoya ongcwele. Uma ngabe ngihamba mina sengihamba mhlawumbe endleleni sekungasayenzi iy'miso zikaNkulunkulu, uNkulunkulu umoya ongcwele uyena ongimangalelayo, uyena oba yitshe, uyena oba futhi umphongolo wesivumelwano. Ngoba noMoses wenza into efana nenziwa uJoshua, he takes the book of the law and places next to the ark of the covenant ukuthi bamangalele abantwana baka-Israyeli. The Bible as the word of God. The Bible as the word of God. Liyizwi likaNkulunkulu elipheleleyo. Alibonge igama leNkosi. Izwi okuyilona elisiqondisayo. So uma sifunda ngentando kaNkulunkulu, sifunda futhi ngoNkulunkulu, sifunda futhi nangezimiso zikaNkulunkulu, sizithola kuphi bazalwane ezwini likaNkulunkulu. Ngicela sifunde iHubo 1 verse 1 kuya ku-2. iHubo 1 verse 1 to 2. Ubusisiwe umuntu ongahambi ngeziluleko zababa, ongemi endleleni yezoni, ongahlali enkundleni yabakholodana, kepha othokoza kwakhe kusemthethweni kaJehova. Praise the Lord. Ozindla ngomthetho wakhe imini nobusuku. Ngiyayithanda le bazalwane. Lithi the man is blessed who meditates on God's law day and night. Ozindla ngomthetho kaJehova imini nobusuku. Ukuthi noma ngabe sesesikolweni uxakwa ama-assignment, uxakwe ama-modules obhizi nawo, kodwa ulithole iminute lokufunda umthetho kaNkulunkulu, ulithole isikhathi sokuzidla ngomthetho kaNkulunkulu. Before uthatha incwadi ye-statistics noma ye-accounting, ubheke imibhalo ngesikhathi uqala and study the word of God. Even if it's one verse, even if it's two verses, because lithi izwi kaNkulunkulu ubusisiwe lowo muntu ozidla ngomthetho kaJehova. God calls you blessed uma uzidla ngomthetho wakhe. God calls you blessed. Ngicela basiphethele ama-aircon basivulele incane khona sebelala. God calls us blessed uma sizidla ngomthetho wakhe. Akabonge uNkulunkulu. We must walk in the blessing of God. Joshua 1 verse 8 siyawaza ngithi bazalwane. Lencwadi yomthetho ayingasuki emlonyeni wakho wozidla ngayo enobusuku, uqaphele ukwenza konke okulotshiwe kuyo. Ngokuba ukwenza njalo uyohlahlamelisa indlela yakho ebese uyaphumelela. Ungaphumeleli nje okujwayelekile kodwa uphumelele kahle. You shall make your way prosperous and you will have good success. Success egcwele bantwana benkosi iseyimisweni sikaNkulunkulu. If we listen to what God says, because yizwi lakhe leli. Sikonfirma kuphi kade ngilo ngisho 2 Timothy chapter 3 verse 16. Ncwadi yesibili kuTimotheo chapter 3 verse 16 wakho. Yes, 2 Timothy chapter 3 verse 16. Yonke imibhalo iphefumulelwe uNkulunkulu, ilungele ukufundisa, nokusola, nokuqondisa, nokuyala ekulungeni, ukuze umuntu kaNkulunkulu apheleliselwe yonke emsebenzini. Yonke imbala, ake sithi yonke bazalwane.
kusho ukuthi ngesikhathi sifunda imibhalo asikhethi. Akubi bikho le engiyithanda ngoba ikhuluma kahle bese kuthi le challenges engakalungi kuzo bese ngiyayishalazela. Ngithi I don't think that is scriptural kakhulu. Ayicabanga ukuthi nje yayisilethwe nje eBhayibhelini, but lithi iBhayibheli yonke imibhalo iphefumuleke. Let's is all scripture is God breathed. Le gama lithi God breathed lisho ukuthi uThixo ngokwakhe waphefumula phezu kwayo. Let's get iphefumulelo ukuze umuntu kaNkulunkulu alunge bazalwane, alunge umuntu kaNkulunkulu. It is useful for teaching. Izwi lenkosi liyafundisa, izwi likaNkulunkulu liyala, it rebuilds, izwi likaNkulunkulu liyalungisa, liyaqondisa, it corrects, izwi likaNkulunkulu liyaqeqesha, liqeqeshela ukulunga. If we study the word of God, siyalunga. Sithola righteousness, sithola isibukweni esiyizwi likaNkulunkulu. Masithi umuntu ulungile ngokulunga kaKristu, usuke enze njani ebheka ibhalo, wasesethi Nkosi ngiyahluleka la, ngicela ungilungise. Ebese ethi uNkulunkulu ke ngizokusiza mntanami ngoba vele usemzimbeni omthakathaka. I'm going to help you ukuthi unqobe lento ehlulayo. Ebese kuba ngulunga. Gradually siyalungisiswa imihla ngemihla. Asizalwa bazalwane si free from mana. Asizalwa si free from inhlebo. Asizalwa si free from umuntu. Kodwa uNkulunkulu ezwini lakhe uyena oshoyo ukuthi lahlanu ulaka lethukuthelo. Umuntu akungashoni ilanga esathukuthele. And you begin to realize ukuthi noma abomamkhulu wathi nginolaka olufuzo lukagogo ungasekho, kodwa akukho entandweni kaNkulunkulu. Noma bengincoma ekhaya bethi wena uyisoka lamanyala ufana nomkhulu wakho uZebuloni ungasekho, ubona ukuthi lento ekimi iyaphambana nezwi likaNkulunkulu. Zebuloni kudinga mina ngilwe nalento engihluphayo ukuze ngivele phambi kaNkulunkulu ngiqondile. Because the word of God rebukes, the word of God corrects, the word of God trains us to righteousness. Liyasiqeqesha ukuze silunge. Njengoba silanje sizobamba lona izwi likaNkulunkulu ukuze siqeqeshwe, sikwazi futhi nokugabula ey'nkopheni zobabamkhulu esibifele kuzo abathile emndenini. Uyinkunzi ufuze umkhulu Zebuloni. Litheni izwi likaNkulunkulu? And you begin to disconnect from ukhondolo lukaZebuloni. Because the word of God is training you, because the word of God is correcting you, because the word of God is rebuking you. Izwi liyayikhuza lento yokuthi ungamthethele, liyayikhuza obasatheni ikhuze. Lithi nina mvuzo omuni uma nithanda phela abanithandayo. It is training you to righteousness. Because being a man that is, it is powerful. That is why it is. Be ye doers of the word. Ngoba liyaphilisa. Yamthanda lobihubo uthi izwi lakho urakasha. Lisibane yaweza. Likhanyisa la inyathele khona. Bese lingathini around la uthi manyathela amabhodlela, manyathela bese liba isibane enyaweni zakho. Endleleni yakho. Libe ukukhanya. Libe ukukhanya endleleni. It is a light unto my path and lamp unto my feet. Let's njani izwi likaNkulunkulu. Likhanyisa la mmekhona bese likhanyisa nalapha la yakhona. Lifika lihleli izwi likaNkulunkulu emkhiphithweni. Lifike likhanyise la ohleli khona akuhlalwa ngale ndlela. Bese ngifika indlela yokulungisa indlela
lifike izwi liphongahlaniswa nguNkulunkulu abasibusiso bese likhanyisa bese sibanike ukuthi kenzani kanti ukukhanyisa kwezwi likaNkulunkulu. The word of God is powerful. It corrects. Liyasifundisa. Liyasifundisa. Liyasihlakaniphisa. Ukuze umuntu kaNkulunkulu aphelelise imisebenzi yonke emihle. Aphelelise imisebenzi yonke emihle. Lokho ngiyithanda letho bazalwane. The word of God. So ke abantwana bakaNkulunkulu ke abaprofeti abaningi babo nabaholi ngokuhlukahlukana balixoxa leli lizwi elibhala number 1 iqala libhalwa uMoses ngemfihlakalo yasezulwini uNkulunkulu umbulela uMose iqalo sesiko. uMoses ke usebhala ke into kaGenesis bese ke uMoses aphinda abhale kakhulu ngofuduko ngoba uyena owayekhona uqala lento yofuduko uyena futhi owathunywa ukuyokhipha abantwana bakaIsrayeli eGibhithe. Alibonke abalekhosi ebese ebhala ke uExodus incwadi yofuduko ekhuluma ngokusuka kwabantwana bakaIsrayeli beya elokhunjana ezweni lesethembiso akabanga uNkulunkulu. And God narrates a biblical story ngendlela emangalisayo. Uthe basekuhamba ikhathi abantwana bakaIsrayeli basebeba nento yokuthi nabo bafuna ukufana namanye amakhosi bacela nezinye izizwe bacela ukwenzelwa amakhosi ngoba ngalezo ikhathi uNkulunkulu wayevuse abahluleli phakathi kwabo, the judges okuyibona babezobahlulela. Alibonke abalekhosi kwabavusa abahluleli kwayibona abahlulela isizwe sikaNkulunkulu baba amajaji. Over time badayi asayifuna lento abahluleli sifuna ukuba namakhosi. Kanti uNkulunkulu wayeyinkosi yena yedwa esufficient abantwana bakaIsrayeli. Asithi ayesivusele amakhosi. Waseke uNkulunkulu ebadedela ukuthi sikhetheleni amakhosi abahlubu amakhosi. Abahlubu amanye ayemesaba uNkulunkulu, amanye ayengamasaba, amanye ayephezulu ey'misweni zabo, amanye ayekhonza uNkulunkulu abayizithombe. Kwase kuba nale ncwadi kuthiwa incwadi yamakhosi. Kwayona iyodwa iphelele ngendlela imilando yamakhosi yayimide ngayo. Akabonga uNkulunkulu. So ke kwaba khona incwadi yamakhosi, kwaba khona incwadi kaSamuel, kwase kuvuka inkosi amongst isizwe sakaIsrayeli which was a great king, inkosi uDavid. That is why uNkulunkulu mayenza reference uyenza kakhulukazi athi emsini kaDavid inkosi. Uyovusa umsindisi nomhlengi emsini kaDavid inkosi. So kwaba kufika kuDavid kwazwakala uNkulunkulu ethi ngimfumene umuntu wenhliziyo yakhe. Esho uKing David. Yabhala into kaJese yabhala amahubo. Yabhala 23 yathi Jehova umalusi wakhe. Mina angikweswele. Uthi noma ngabe esikudithe nokufa angesabi ngoba intonga yakhe ushumelusi athi ngibona intonga ngabona nodondo. Ziyamduduza. Waqongelela noDavid wabeka amahubo. Namhlanje yasibusisa alibonke abalekhosi. Sifuna 139:5 athi ngizungezile uNkulunkulu emuva nangaphambili wasewenula isandla sakho phezulu kwakho athi ukwazi ukudlala kuyamangalisa. Alibonke abalekhosi. Uthi ndawo uzizwe ukuthi ke into yakhe ayihambi kahle. uNkulunkulu akhombe ku-34 wekubo akhumbulele ivesi athi ziningi inhlupheko zokuleyo ebuJehova uyamkhulula kuzo zonke. Yini ndaba ingoba udonsa amandla wadonsa ezwini likaNkulunkulu liyaphila bazalwane. Noma mavuka abantu bethi amabhayibheli awasezoproduce eSouth Africa kodwa asibambelele kulawa khona sithi siyayazi lethi iyaphila. Ake ngisho leyo bazalwane ukuthi mina nawe sinenhlanhla ngoba silithola lonke iBhayibheli. But kwamanye amazwe alinqaba iBhayibheli abantu bathatha iy'ncwadi zo-psychology nezo-biology nezobani bakhipha amapage athile ababona ukuthi azobasiza labo bantu bese bewafaka phakathi kwale miqingo yo-psychology. Mayefike e-airport kusikele kuthiwa incwadi ye-psychology kodwa uma ungafika neBhayibheli awusanikezwa i-entsha awusavunyelwa ukungena nalo kulelozwe ngoba iBhayibheli alivumelekile ngokwemthetho yezwe. Kukhona abantu abajabulela ipage leBhayibheli thina sinalo lokho kodwa umuntu siyalifunda yini lemali yomthetho bayingasuka emlonyeni wakho wosidla ngayo imini nobusuku qaphela ukwenza konke njengapho konke okulotshiwe kuyo ngokuba ngokwenze njalo
uyohlathamela isindlela yakho bese uphumelela kahle. Sizoqhubeka next week and study the word of God systematically. Kungabibikho ozosithoba ngezwi likaNkulunkulu. Kungabibikho ozositshela okunye ngezwi likaNkulunkulu. Silazi ukuthi lithini izwi likaNkulunkulu. Alibonga abalenkosi. Lokuthi libhalwe kuziphi izimo. Ngoba izwi likaNkulunkulu linengxenye ezithathu noma sicubungula. Alibonga abalenkosi. Linengxenye ekhuluma ngeculture, isiko elalibhalwe kulo. Libe nengxenye ekhuluma ngecontext, kwakwenzakalayo ngaleso sikhathi libhala. Kube nengxenye ekhuluma ngani ngomlando. There is history, there is culture, then there is context ezwini likaNkulunkulu. Alibonga abalenkosi. Kukhona izinto ezikhona ezwini likaNkulunkulu esingekho applicable kimi nawe. Uthi umpostoli uPawulu mayekhuluma lelinye lamabandla uthi yanganani manibingelelana ngokwangana okungcwele. Mawuye esiNgisini lithi greet each other with a holy kiss. Fanele uyazi i-holy kiss nokuthi wayebhala babebingelelana kanjani labo bantu. Ngoba you can't holy kiss me ngizofaka isibhakela. Because we need to know what the context yalapha ebhala khona ne-culture. Babebingelelana kanjani. You need to understand. Okay, now indlela yokubingelelana. Ngikubona lokho bazanathi ama-Americans noma omama ifabisibala kwaqabulana ey'hlathakanye kanje. Alibonga abalenkosi. Nabo abaqabulana emlonyeni for those nations ezinalokuqabula okunjalo. That is their way of greeting. So Paul is writing to abantu ababingelelana ngendlela ethize. You can't therefore take i-context yalapho uzoyi-apply esizweni sakithi. Because thina sinendlela yethu esibingelelana ngayo. Amen. So behind the Bible kukhona into esibiza ngomlando history, kube khona indikimba noma ingqikithi abhala kuyo obhalayo kuthiwa i-context, kube khona isikompilo abhala kulo. We've got to understand ukuthi bekwenze njani azathi umpostoli abesifazane abathwale phakathi kwethu. We need to understand ukuthi yini le umpostoli ayi-addressa eyayinkinga kuleli yabantu. Number 2, umpostoli uthi ngiyala ukuthi abesifazane bathule ebandleni. Umuntu abuze umyeni wakhe uma esesekhaya. Paul is addressing something kuleyo bandla leyo. Then we are saying thina uma sithi silithatha linjalo singalichazile salitolika sithi umama uJoyce Meyer akathule, sithi umama uMahlaba nohlala isibusisi uMahlaba akathule, sithi abefundisi babaleli you know ufundisa uGugu uProfessor JC Nyandeni sithi abathule bonke bayokuza emakhaya because we do not understand ukuthi behind the Bible kunomlando kunengqikithi. What is context? Kunengqikithi bese kuba ne-culture nesikompilo. But sizoqhubeka ke next week. God bless you bazalwane. Baba siyabonga ukufundisayo ngokugcwele. And as we take through this subject here, doctrine of the word of God, sicela Nkosi usihlakaniphise, uvule ingqondo zethu, usitshengise areas ebesiwa-ignore singawanayo. Because you want us to be empowered as your church, sibe nolwazi, sikwazi ukunqoba. Ukuze makufika ngisho abantu abaphika uKristu, nabaphika iBhayibheli njengezwi lakho, sikwazi ukuma phezu kwemfundiso sifundise sona. Baba siyabonga, even as we continue with this subject next week, sicela ukuhlakanipha Nkosi okuvela kuwe, not my wisdom, not theology engiyifunde esikolweni, but the wisdom of the Holy Spirit. Lokho engikucelayo Nkosi, ukuze ibandla lakho lifunde siye phambili.
Baba siyabonga ukusifundisa kwakho this afternoon. Sicela ukusidla ngamazwi siphe wona. Sisaqala iviki, sicela Nkosi uhambe nathi indlela yonke phakathi nesonto. Uhlele bamagebhugebhu uthule isimo